Namhlanje sokhuluma ke ngamaphupho ngezindawo ukuthi uma usendaweni ethize noma endaweni kanjani lokho kubika ukusini. Uma uthi le video ibona ku YouTube ngicela ushaya subscribe ukuze ungaphoseli mhla sengibuya nenye ivideo. Uma ibona ku TikTok follow up phela sithatha number ku bio sibhayile ke ku WhatsApp wethu ke lapha sikuchazele kabanzi iphupho nombuzo ku comment section moqeda ukubuka le video. Amaphupho ngezindawo. Kahle kahle amaphupho ngezindawo asho ukuthini lokho uzokwazi ke lokho namhlanje lana ke sihlanganisa ke amabholoho izilaha ezinkantini kahle kahle yonke indawo uma ngithi nje yonke indawo emapaki ake ngiqale ke uma ukuthi uyaphupha nje uphupha ngendawo yokusebenza ake sithi nje uphupha usendaweni yokusebenza kusho inhlanhla kanye nokuchuma ke ekusaseni lakho kusho ukuthi kunenhlanhla ezayo ake sithi ke manje uphupha ke ngezitebele. Umphupha ngezitebele kusho ukuthi ke uyoba nobudlelwane obuhle obujabulisayo nomlingani wakho kanye ke nabathandiweyo. Amaphupho ngepaki uma ke uphupha usepaki kuyinhlanhla yekusasa lakho ke leyo kusho ukuthi uyoba nenjabulo nempumelelo kanye nobudlelwane obuhle nomlingani wakho noma nabangani bakho. Ake sithi ke manje uphupha ngebioskop uphupha ke uya ebioskop lokho ke kusho ukuthi ke uzohamba uye endaweni ethize maduzane nje. Ake sithi ke manje uphupha ke ngemarket nesitolo uma uphupha ukuthi ke amaphupho ngesitolo noma uphupha ngemarket uma uphupha ke ngemarket uma noma isitolo lokho kubika inhlahla yekusasa lakho kuhle kakhulu ke kwabashadile lokho ke. Ukuphupha ngesibhedlela ke sithi ke manje usesibhedlela kuyinhlanhla inqobo nje ukuthi uma uvakashela omunye umuntu kusho ukuthi ke uzoba nempilo enhle. Uma usesibhedlela kusho ukuthi ke kufanele uqaphele amaphupho ngodokotela noma ke ngomuthi anezincazelo nawo ezahlukahlukene. Ake sithi manje uphupha nje usendlini yotshani uma uphupha ukuthi ke uhlala endlini yotshani kusho ukuthi ke uzolwa nomngani wakho kungekudala nje. Usungayobuka ke amaphupho ngokulwa kunenye ivideo ngingachaza khona kabanzi. Ake sithi ke manje uphupha ngepulazi uma uphupha ke ngepulazi kusho ukuthi izinto ushubika izinto ezinhle kuwena uyophumelela futhi ke uyoba nenjabulo uma uyipulazi lakho noma ke usiza ekuvuneni isithelo. Ake sithi ke manje uphupha ngendawo yobisi kusho ukuthi ke uzophanjwa ngokuthile ngoba ke ucabanga kwakho akuhlelekile. Ake sithi ke manje uphupha ngemayini uma uphupha ke usemayinini yamalahle lokho kusho ukuthi ke uyoba nomdlelwane obulukhuni nothile owake washada naye ngaphambilini noma owake wazwana naye ngaphambilini. Umphupho usekitchen ke kusho ukuthi ke udinga ukulungisa impilo yakho futhi uhlukane nemikhuba emibi. Mlaleli sengikhulume kabanzi ke ngeindawo kakhulukazi ke le abantu abebezibuzile uma ukuthi ke nawe unombuzo ngicela ungene ku comment section usibuzele ukuthi ke lithini